Angisayena umlandeli kaKhuzani. Lutho angisayilandeli Dlamlenze. Lento yokuba neqhawe seyiphelelwe isikhathi. Konke kwaguqa sosapota nje into enhle. Sithi umthonga ey'ntweni ezinhle siyamsapota sisemdlehleni. Kuhle kakhulu kumnandi ngane zakwethu isikhathi njengamanje u-2 o'clock siqhishile nje kumnandi. Hayi akho lutho kumnandi. Singoma ekhaya. Sanibingelela. Sibonge ukuthi sidibane namhlanje. Njengoba nabona nje lawo ma-video clips ayi-2 lapho-ke insizwa wamakhanya yayikhulumayo lapha nethi ayiseyena umlandeli weqhawe kwaGuqa umnumzane Mpongose. Lapha-ke kwiclip elandelayo beyikhulumela-ke laphana ethi uzokweseka ngale ndlela azoseka ngayo. Nayi into enginokuyikhuluma ukuthi lento ayisikhona ukukalela abantu ukuthi yena benzeni bengenzini. Kodwa abantu khona kumele beyibheke lapha basuke behamba khona bekhuluma izinto khona. uKhuzani as uKhuzani Mpongose uyi-brand eyimele. Lokho ngihlale ngikukhuluma each and every day. Akukhathaleki ukuthi mina ngibona izinto ezinhle kanjani kuKhuzani, ngithini ngayo. Kodwa yena he is a stand alone brand. Uyimele. Unabantu asebenza nabo, asebenzisana nabo, ababheka umsebenzi wakhe, yonke into. Kushathiwa nomthanda kangakanani uKhuzani. Egcina kosuku amrepresent or into oyikhulumayo ayimele noKhuzani. Isuke imele nokuthi wena nje umlandeli uthande ini umsebenzi wakhe. Akumelanga abantu ibadine lento eyenzakalayo le nkulumo abayibonayo la. If lo muntu ethi yena omakhanya bebezo represent or bezomela or bezo support egameni, cha, bezo support egameni lakhe njengokuthanda umcimbi ukuthi yena uyafisa ukuya emcimbini uyobona into enhle ade yenzeka. Ilokho okwenzakaleni. Lokho ke akurepresent anyone ukuthi yena ngoba uyele bani uye nje ngokuthanda. If beye isimo sikaKhuzani, uKhuzani beyokusho lokho abantu abamele, abantu asebenzisana nawo uKhuzani bebeyokuveza lokho. Futhi akunandaba ukuthi bengaya noma ubani emcimbini. Into engasho lutho lapha ukuthi yena bekunomcimbi anyone engaya lapha. Kodwa nje into ebalekile ukuthi ngoba walikhipha igama engabuzwanga umuntu ukuthi yena wena ulandela bani awulandeli bani. Kunganandaba ukuthi umuntu nomuntu yena ehlezweni yakhe uhamba nobani. Umuntu ositayithandayo iqhawe alithandayo uyikhethela lona. Kodwa ukushayisana kwenkulumo kufika lapho ukuthi yena useyena umlandeli futhi usuyomela labo bantu labo. Uyabona ukuthi lapho sekunenkinga sekulethe i-confusion. Kodwa i-confusion ayibuyi kulo muntu lo ongumakhanya. Ibuya kubantu abathanda umculo abalandela iqhawe elithize. Kulokho abalandela uKhuzani. I-confusion ibuye ekuthenini ke umuntu uma kade ekhomba indlela waseyajika ebese nina bathatha kabi kakhulu ngoba lo muntu bese nimthanda yabo ngendlela thizeni. Kanti into ebalekile lapha akuzelwanga ukuthi yena sizothandana niqabulane yonke lento. Nina nazi ukuthi inizophusha umsebenzi kaKhuzani ngendlela thizeni phakamise negama lakhe. Nani as a result ngigcine nazenga ukuthi nani nisebenza kanzima kangaka. Okunye akuyona into enga-entertainer le. Manje ke enxa ukuthi umuntu mayenza into iminyaka ngicela senikhanda ibond ethize nayo. Ize nifile ngathi umuntu unibetrayile uma esenza into ethize. Yes, kufila kanjalo. Kodwa umuntu wathi mayifika vele aka-announce ukuthi yena uzohamba nobani. Uyishola yena umuntu uthi hayi mina ngithanda bani. Nani ningene ngalelo qhololelo ukuthi yena ayubani. Uthanda iqhawe silithandayo. Nani ke nimsupport-ke nimeseke emavideo nikommente. Khona kuba buhlungu khona umuntu mesesho otherwise. But lokho akusho lutho. Ukulandela umuntu kulandela umuntu ayikho into special, ayikho lento eyenziwayo. Akusiyo futhi into ngathi ungazolokhu uyilandela kakhulu. Ukuthi nje phela ke abantu khona nje abalezo nhliziyo lezo. Umuntu angayishintshela mase ufuna ukubuyela futhi abuyele siyazi kumaskandi lo. Nathi basikhuluma mhlawumbe nje sikhuluma ngayo.
ngelilanga maybe nosizo sisikhuluma ngenye indlela nimangala ukuthi ubani athi simazi kangaka usethini manje lapha kumavidiyo. Impilo leyo izinto ezenzakalayo lezi. So abantu bengaphatheki kabi ukuthi na usekhuluma kanjani manje. Uyikhuluma into ayithandayo, ayikho into esingayenza ngalokho. Kodwa lapha nobeye ngokuyimela kwakhe ukuthi nje uhamba as umuntu omakhanyi othanda ukubuka umcimbi, okuyinto enhle le. Kodwa hayi behambe ngoba eyomela ezakwaguqa. No, lela akulona iqiniso. Amampunge lawo. Zingamampunge lezo ndaba lezo. Sisahle sidolo okuzayo sizokhuluma khona la kwiNdofana Soweto TV. Ngiyabonga.